Icansi lihlangane kuphi nemali? Ayithi ithwale eziningi zinocansi phakathi. Ithwalo. Mina ngisho ukuthi ngiyathwalisa. Oh, kunjona uthwaliswe. That's why singayithandeli ucansi laba lele. Akuna next into ehlangane nocansi angiyazi futhi akunakuthi sizothi mawuhamba kamshengu awusadla ingulube amagods adla konke into. Okay. Uyakwazi ukwahlabela ingulube amagods. Uyakwazi ukwahlabela inkomo, uyakwazi ukuhlaba idonki, uyakwazi ukuhlaba yabona? Kunendlela eziningi. Ngaphandle uyi1 umuntu odla okunye okuhlukile. Okay. uApapia. Ukhona ugodo oyi1 abathi uApapia. uApapia akathanda okuningi. Yabona? Manje ngisaba nokusho ukuthi udla ini. Udlani uApapia? Hayi. Wena bangivulala. Udla abantu. Lutho. uApapia udla inkukhu. Udla nenja. Hayibo. Inja. Dog. Sure. uApapia uyiChina lo muntu udla nenja. Yeah, iChina. Uyakwazi ukukulwela. Kona nje into enhle ukuthi uyakwazi ukukulwela 18 ezivalile, uyakwazi ukwenza into eziningi. Angisho inkukhu nenja uphume kuyo. Ucedile. Eish. Awuthathi next step ufika uphahle nje ngendlela kuphahlwa ngayo uthi uApapia bayama